Hayi mzala, mnandi. Yabona ukuthi kushisa kanjani wena ke. Chama wena ke ubasobona le boyfriend yakho usuzibona ngcono ngishiyela kuwena. Uyayibisile boyfriend yenu, uyangithanda umntana. Okay, sephaka yikho lapha ngisho adala. Mvula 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 nalothando lwakho. Ngibonile. Thangafika sana maoneke duze nawe. Ah, Chomi Mvula mvula nalothando lwakho. Angijikeli. Bathi, mntana, fika uyangale lapha. Oh, mntana ngiyafika yabo. Mangifika laphana, ngicela ugele. Ayi, ngicela ugele, ayi, ngicela ugele. Masifuna ugele vume-ke, vume-ke. Hayi, asho ukuthi hayi singayizama eceleni. Hawu, hayi, hambe kantanga siyishayele ntanga sami sifayele. Sifayela ntanga. Hayi lesami sithini? Awele sakho kwawo. Ba ungibuze lesami ntanga. Hawu bafo ubambisa lesami khandlela manje. Abazivaya ntanga, abazivaya. Yabona-ke bafo. Namhlanje cabanga sibili. Asivaya. Hayi nalelanga le. Benza kakhulu. Alenza kakhulu umkhokho hayi. Ngathi ngiyabanda yazi uma ubanda udinga utheni. Amaphutha emhlabeni, awuyazi imidlalo. Ngike ngihamba ngishutha nabantu, awuyazi imidlalo. Ngike ngihlukanise nabantu, awuyazi imidlalo. Ngike ngihamba ngishutha nabantu, awuyazi imidlalo. Ngike ngihlukanise nabantu, awuyazi. Buka bafo. Yizwa ngempela. Impilo ingayidali ngaphandle kwakho sweetie sweetie lapi lapi ah impilo ingayidali ngaphandle kwakho sweetie sweetie lapi lapi ah sweetie sweetie lapi lapi ah sweetie sweetie ah lapi lapi ah sweetie sweetie ah lapi lapi. Nalamazi asinda manje. Ngiyakubona hamba nawe. Andoda ngiyakutshela ndoda ivavile le ntwana umqondo. Hey, sangisho iqaba le indoda ephandayo. Ama-redist ndoda angincengile lapha yakuyizolo mfana ngithe Idlile kutrend. kuncenga. Kumele simashe manje washile. Bambe lethu. Yeah, Aphela asiyase. that's right. Yo, no, no. Ukuthi Ngingasho ukuthi yeah. Hayi, golu mnandi kodwa lelanga hayi laphoxa mina. Hayi, hayi khona liyashisa. Kwenza usho wena. Yo, angazi ukuthi umama angakujabulele lokho. Hayi, ngifuna ukubona nje. Angiyafuna phela lokho ngeke ubonise. Kodwa ke mama, awuhlezi. Angibona u-right umuntu akukho lutho. Okay, ngoba umfana ke alright, sengivele ngathi recognize ngakubheka. Ngazi mina okunye futhi yabo bazongiphatha kahle yabo. Ibe yileyo nto. Mara, yazi mina into engayithanda abantu. Like I understand ukuthi like ungandlula ngentombazana yakho. Mara ngifuna umfana ozoba nama-moves every time bacabanga. Zami, cela ungithande. So nje, yeah. It's fine. Yazi inkulu lento seyakho. Ikona ngeke ngisho ukuthi sobona khona bathi okuhambeni kwesikhathi mina ngiyakuthemba angazi wena-ke bawungenza. Ngiyakuthemba. Cela ukukhuluma. Hhayi-ke Yabe lumnandi shem. Ngiyajabula ukuspend isikhathi nawe. Nami ngiyajabula oh bekumnandi shem. Yabo laphaya like bengingathi kukwamthola. Eyi belimnandi ngempela yo. Eyi mara namanje kusashisa. Ya kusashisa. Ngisakhala. Asihambe siyiplomele ephakhi. Yo, hayi, simangele yazi ngiyabonga mfethu. Wena usufana nomngani wami. Sekuthatha nje umngani. Uma nginawe nje iy'nkinga zami ngiyakhohlwa yizo. Ya, hayi, ngithanda ukubonga nje ngalokho. Ya, nami nje sengithatha nje ngomngani wami yazi. Khiphani isizungu nje ukuhlala nawe. Ayi, khohlwe into ey'ningi yazi. Mara into Ney'nkinga nje engushiwo esinayo. Ah, lo ngeke ngamgezisakala. Uvele adakwa amanzi ke nje. And ngimkhumbula umntwana. Hayi bo. Awu ngimkhumbula kuningi ngihlala naye. Umfana wakho vele uyangithanda, ufana nowami. Ilanga lonke yazi angibonanga namhlanje. Uzungivela. Hayi, mina nomfethu besisaye lapho ukuthi kuyodlala ngamanzi nyana. Oh, beniyobhukuda nabangani bakho. Ngiyasho mani ukuthi angikubonanga yazi. Yini busungikhumbula. Hayi bo. Ngiyabuza Awu, nje nami hawu. ngiyabuza nje. Hayi ukuthi usungikhumbula. kusukukhumbuka nje ukubuza nje yabo izinto Eyi. engihlezi nginaye hawu wayenza ihaba manje yini. Hawu. Mara bungeke uvuze lana. Hayi bo, ayisho ukuthi ngeke. Lahla le ntombazane sibone ukuthi iphetheni namhlanje. Wena ntombazane iphetheni ephaketheni. Ubonani wena la? Ngazongiphendula ngizokuchumisa ngenza impama. Chumisa, yazi mangavela indoda yami la. Ngizofika ngichumise ngayona leyo endimpama. Ngizakulungisa isigqoko ngoba ngiyakubona ukuthi awukwazi ukugqoka isigqoko. Mayivele sibone. Hey. Nayi iyachamuka. Yini? Sithando sami kwenzakalani? Awukhuzele nja le. Zum zum ish. Mas. Ndoda. Yenzani? Cherry wami. Yinto enhlanga. Abula ngempama ungazongijola amasimba. Sami sithando sami. Bobuyaphi? Oh, oh, oh. Izinja baba. Awu friend wa. Intwana ngishaywe esinye i-stress njalo. Kabani lo? Yona kulo Disemba kanje lesi sami sesinyamalele nje angicazi ukuthi sibani. Anti ngalesi sakho kanti ugcine nini ukusifonela? Ndoda uma ngisifonela kunini ngisifonela msho makavula ifoni yakhe maybe uzoba boma 100 missed calls. Ya, lapho. Eh, ntanga lo muntu lo eh ntanga yini? Shuthi manje mina ngiwaste imali yami ngilokhu ngibhaya ama-airtime lapha ngithi ngiyamfonela akaphenduli Ndoda amafoni. amacheri anjalo mfethu. Ka WhatsApp, blue tick. Mntwana, uzobona nje uboutique nje angene lapho ashiye Ah, ndoda kanjalo. eh, kumele Uzobona umkhuze ngale last scene wathwathi in boma 45. Ah, ya. Yazi ngisuggest ukuthini ukuthi siphume kule ndaba ngoba hayi umuntu uzogcina sekhala. Ayanyanyisa la mantombazane. Eh baba, ngiza nendaba njalo. Eh ndoda khona lesi esinye ndoda engathi ngisibambile, ngisitholile mfethu. Manje ngazi noma ngifila kanje ngiyi-one ndoda ngisemathandeni nalo. Eh baba usibalisana. Eh ndoda ngazi all of the sudden sengiyamthanda lo muntu. Mara ngazi ukuthi yena ngifila kanjani, maybe uzongibukela phansi and stuff yabo. Manje Ngento ezikanjalo. Mangishile washo ukuthi last ukuthi khona lesinye kulesi wasibamba. Hayi ndoda lesi naso mfethu ingijikela ngazi hayi so long ndoda ngasigcina ngalela langa lesi angazi. Calls akawabambi mfethu manje ngeke ngi-stress of intombazane mfethu ngiyabona ukuthi ayingithandi. Manje ntwana wena ungenze njani umuntu angaconfessa or Ayazi intwana uthi yami. Phuma. Lesi lesi lesi. Manje awusho uspenda 100 Hayi, i-New Year, yo ngicela ukuthi uchile nami, yazi ngifuna ukuchila nawe. Ngifuna ukuthi sihlale sithu. Sispende isikhathi sonke. Angisithando sami vele nami lokho bengizocela. Bengiyitshela ukuthi sowunama-cherry. Phela wena nje asazi. Hawu ngiwathathaphi ama-cherry? Ngathi ubona ngihlezi nginawo manje ngizowathathaphi ama-cherry? Ngadlala, ngadlala nawe wayithatha personal. Eish, hayi sithando sami. Hayi ngihle nawe kwakhe. Ngiyabo, yazi uhlezi uyisho le nto. Ngihle nawe sithando sami. Ayisho ukuthi ngikhanya njengekhike kuleli Hawu sithando sami. Nangu umgidi mama ngiyabuya ngisawuthi. Okay. Awe sesi. Hey, uyento mjisa unjani mfethu? Hawu ndoda kwangathi nje usokolile yini kwenze njani? Hey mfethu, hey sathi ukupholisa umqondo la mfethu yabona ngazi nokuthi mfethu hey umqondo wami ukude kabi ndoda hey yabona nje. Ndoda yazi angiqali ukukubona. Yini ungakubona uhlezi ulana nje egradini kwenze njani? Hey ndoda, hey mfethu. Mangakutshela mfethu indaba yami hey yinde kabi mfethu yazi angazi ukuthi ngingachasisela kanjani. Kodwa mfana wami mhlampe nawe uzokhula uyibone nje mfethu ukuthi hey kunzima kanjani ukuba indoda futhi kunzima ukuba indoda hey. Mfethu hayi ngiyabona uma usho njalo nami nanangu mama la ungilindile ngazi Yini mama lakho leli? kanti abayilo ntanga hayi Okay, hey. Sawubona nkosazana. Yebo, njani? Hayi ngiyaphila nami. Mfethu hayi cha, hayi ukhethe kahle ke mfana wami ngiyakubongela mfethu. Ale ngane iyangihlonipha ntanga mina hayi nami ngiyayihlonipha futhi. Usho kanje nto nami. Ntanga siyahloniphana. Ah mfana wami ngiyakujabulela mfethu. Hey, yazi inkinga ngikhathele mfethu, hey, ngikhathele nje namhlanje. Ngizobuya ubonane sizowakithi. Hayi sizokubonana. Ya mfethu. Jaha imama lami. Ah okay mfethu. Hayi ngizokubona. Anginawo amaningi, anginawo amaningi nje, anginawo amaningi. Uthando lwami darling lubanzi lujulile ngifisa ukuchitha insuku zokuphila nawe.